Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Before Nilwa ikhona episode yango 2018 Makhumalo echaza ukuthi babezwana kanjani noMaSaule. So okwami ngizofunda njengoba kunjalo because ngiyazi ukuthi vele kule video before le ama comments azoba mancane because esikhuluma ngoMakhumalo. Into mina engiphikayo ukuthi uMakhumalo enze sengathi uye yedwa owenze le sacrifice enkulu. Mawuthi point lakhe bekefuna ukusivezela ukuthi uMaNgwabe uselfish. Ya uqinisile ngoba uMaNgwabe phela unqamlile umdlalo lo womngane nokuthi unkosikazi akahlale negirlfriend ngoba phela manje siyabona ukuthi sekuyigame kaMaNgwabe no number 5 okusho ukuthi uMaNgwabe kube nayo bevuma bekuyomela ukuthi number 5 ehambe yohlala endlini yakhe njengoba uThobile wahlala endlini ka number 2 ongasekho emhlabeni uMaNgwabe wahlala endlini kaThobile uMakhumalo okusho ukuthi number 5 bekufanele ehlale endlini kaMaNgwabe. Iprocess yakhona masilandele ishow. Angingamoshiki isikhathi ngifunde lokho kwasho uThobile. Ngizofunda nje kwasho uMakhumalo njengoba kunjalo. Umbuzo ke ukuthi umseleku ujike kanjani sekuMakhumalo onkosikazi uMaNgwabe eseyigirlfriend. Angithi manje sichaza lento esho uMakhumalo ku-episode 3. Mawungayitholanga sizoya kuyona. Ngicela ukukufundela ukuthi uMakhumalo uthini ngoMaSaule. uSindi wayengithanda kakhulu ngendlela yokuthi kuyahlekisa because uSindi ngibe close kuyena ngithandana nomseleku yena eunkosikazi. Kwakuyinto engajwayelekile ukuthi kungaba khona unkosikazi ongathanda umuntu othandana nomyeni wakhe. Ngangihlala kwakhe uSindi wayenomuzi eMagate. Mina ngisebenza ePortshepstone. Njalo ngelunch sasidla ndawonye. Mina ngangisanda kuthola umsebenzi yena usisi enemali. Ngangihlala kwakhe ekhaya sengiya ngama weekends. Engafuni ukuthi ayihambe uMakhumalo. Kwakuba awkward for me because she's a wife. Ngiyintombi kaMusa when kusuku kaMseleku efikile ezomvakashela. Nansoke. Umseleku enoThobile oyigirlfriend noMaSaule ewunkosikazi wayekwazi ukubalansisa ukuthi uMaSaule uwife. Isikhathi sakhe wayesenza. uMakhumalo uyigirlfriend. Isikhathi sakhe wayesenza. Sikuthathela lokho ngoba phela nangu uMakhumalo ugcine eshadile. Uma umseleku ekwazile ukuvakashela uMaSaule ewunkosikazi uhlala negirlfriend yakhe wasenza futhi isikhathi sikaMaSaule kushintshwa yini ke kuMakhumalo. Ngamazwi asho uMakhumalo ngoba uMakhumalo wenze i-big sacrifice for umndeni nokuthi uMaNgwabe azafike kaMseleku wamthatha wahlala naye kodwa for unyaka imizwa yaMakhumalo beyibeke ecelweni ilento ayishoyo. Ngithi-ke mina ngokwami nento engeke ngiyibone abantu abathandanayo mabekhuluma nje noma kuvela inkinga nokunye sesisikuzwe. Abantu abashadile singasathathi ngokuthi polygamy. Isikhathi la abazoncishana khona ukudla beshadile ingoba kunenkinga nemizwa isiyashabalala. Bazama ukuthi belungise umshado kodwa basakwazi ukuthi bephane ukudla njengabantu abashadile. Manje unkosikazi osothandweni nothandwayo kukhona igirlfriend la ekhona yini ezokwenza ukuthi yena abekwe ngaphandle ingoba uyasiza. Hayi. Uma uMakhumalo befuna ukusivezela ukuthi uMaNgwabe uselfish akayisho nje ngendlela eqondile. uMaNgwabe ngamsiza ngahlala naye yena akasafuni ukuhlala nomunye. Kanti before uMaNgwabe nami ngangihlala noMaSaule ngiyigirlfriend iphelele lapho. Mase thina sisana ukuthi hayi cha kulomndeni kunezigaxa bu. Unkosikazi ufike ahlale negirlfriend azashada mase eshadile naye futhi uzophinde ehlale negirlfriend elandelayo. Manje uMaNgwabe kuseyayinqamu lake leyo game ngoba phela iqale ngoMakhumalo ngoba sikaze siza ukuthi umayeni ukhona
ahlalile naye phakathi kwaThobile noMaNgwabe kaMakhumalo noMaCele futhi nangu baba uMseleki mayikhuluma ngo-number 5 akayi kuyena ukubuza ukuthi hawu ngoba phela eza ku-number 5 ngeke ukwazi ukuthi uhlale naye uya kuMakhumalo uya kuMaNgwabe. Why? Because bona bafakwe indaba yokuthi nanga umuntu ozokuphilisa kangcono banamathela. NoMaNgwabe wathi nanga umuntu uMseleki wathi nanga umuntu ozokuphilisa kangcono wanamathela. Mase kuMaNgwabe ke manje sekufanele ukuthi enze leyo nto akasayenzi. Kodwa uThobile into ayenzayo nayenzayo futhi kwishow. Awuzuki naka mawukuthi Makhumalo lento yayenza uMakhumalo. Fanele ukuthi khona ozoba wrong yena maseba right. Yile ndlela azivezele ngayo indaba yokuthi for a whole year wayengadli yena ekode bewunkosikazi evumelekile ukuthi akadle. Hawu Makhumalo sidlala ngathi shem. Ngiyayiphika nje le ngiyiphika nalabo kuzothiwa uMakhumalo understand the assignment, uMakhumalo understand isithembu, uMakhumalo understand the setup. Ayikho leyo nto. Unkosikazi ozoncishwa ukudla ingoba kunezigaqa abazama ukuzilungisa nomnyeni, hayi ukuthi unike igirlfriend ithuba lokuthi engabe naye. Akasho nje ukuthi izinsuku zakhe zasuke yena zabancane ngoba noMaNgwabe wayentshontshelwa isikhathi ngendlela efanayo futhi kuye ngesikhathi esayi girlfriend. Kodwa mayezositshela ukuthi uMaNgwabe uselfish, siyamvumela phela ukuthi uMaNgwabe akasafuna ukudlala le game ngoba phela iqalile ngabo. Manje uMaNgwabe mase kufanele ukuthi aqhubeke yena athathe unumber 5 ukuze no-number 5 ezothatha unumber 6 uthi uMaNgwabe cha. Yena ufuna ukuhamba angeneke lo ozongena. Leyo siyayivuma. Kodwa mayezovela sengathi aqali ngoba mina ngakwenza, aqali ngoba kwenziwa kimi Makhumalo noMaNgwabe kwenziwa into efanayo, so noMaNgwabe akaqhubeke phela naye. Manje kuMaNgwabe uthi cha akasawudlali ke yena lowo mdlalo. Ngihlaseleni ke kodwa manifuna ukungihlasela kahle ukuze uyiphikise lento uyazi ukuthi uyiphikisa nawe uyibonile, hamba ubheke le episode ethi Visiting MaSaule Uthando Nes'thembu ngo-2018. Uyilalele ke into esho Makhumalo esachaza ukuthi uMaSaule wayemthanda masubamba leyo ukuthi uMseleki wayemvakashela uMaSaule kodwa uMakhumalo ekhona eyintombi. Uvinjwa yini ke Mseleki lowo ofanayo ukuvakashela uMakhumalo eyinkosikazi aphinda avakashela uMaNgwabe eyintombi? Ngoba phela manje sesiyithatha ngokuthi hayibo kanti uMakhumalo yedwa bakithi uzothwala kanzima, uMakhumalo yedwa cha. Makhumalo lento ade beyenza noMaSaule baphinde bayenza futhi noMaNgwabe naye ke esethola umngane. Kodwa vele ke uMaNgwabe yamkweleta uMakhumalo because indlela engibuka ngayo ube comfortable azi ukuthi uMakhumalo akamjudge. Kwabalula futhi nakuMakhumalo ukuthi athande uMaNgwabe ngoba naye uMaSaule umthandile. Bengeke phela ukuthi naye azi ukuthi ungene kanjani kuthi omunye angasamthandi maselethwa kuye. Kodwa leyo ukuthi good wife ngoba omunye selfish asiqale phezulu ukuze izobhalance. Angithathi ke side lamuntu, bengizolungisa nje leyo ukuthi awukwanehaba ke ukuthi uyayikhohlwa le eyakhe noSindi asitshele ngekaMaNgwabe naye phela. Kanti le ye friendship ayiqali kuMaNgwabe iqale kuMaSaule. Usami ngiyaxolisa wema umuntu engazi ngasengasangena ezulwini. Asishiyeni ke indaba kaMaSaule manje. Bengifuna ukuzonitshela ngalo episode lo wango 2018 Visiting MaSaule. Masubuya lapho ke usho ukuthi ke uMaNgwabe wayephetheni esandleni kuze kuzitshwe uMakhumalo unyaka wonke ebe uMaNgwabe yi-girlfriend. Yini ayisizokwenza uMseleki engasawuhloniphi umshado wakhe noMakhumalo nakuba i-girlfriend azi ukuthi izogcina ayishadile? Leso ke isigaqa. Yini ayisizokwenza uMseleki noma eyipolygamist akha umuzi wakhe omkhulu akhohlwe imizwa
yomunye unkosikazi ngoba kune-girlfriend ezayo ezoba unkosikazi. Ayikho leyo nto, ayikho nje, ayikho. Ngiyanibuza kodwa ngiyanitshela ukuthi ayikho. Ngoba bonke bakhona nje ezethi balwa nesithembu, balwa nento abayishadile. Wazi kahle ukuthi ubeyibhalansisa. Beze bebe khona omayeni sebedaza inkani bethi abamfuni unumber 5. Bangene bebeluzwa lolu thando bebeluzwa sinathi kuphela engeke sazi ngoba phela sibuka ishow. Angisakhulumi wema. Manje siyaxawuza uMakhumalo usefuna sikholwe ukuthi yena bamzibile unyaka wonke. Hayi, akasho ukuthi MaNgwabe uselfish, siyakuvuma lokho, sikuvuma impela.